Imbangela yenxabano eyaholela ekufeni kaMyeni ayikacaci kahle, kodwa amaphoyisa aseHonolulu athi ayilandela umbiko ogqekezelwa. Ividiyo yasabalala yaqoshwa amakhamera amaphoyisa amabili kulawa ayesesigamekweni. Amaphoyisa athi uMyeni obehlala eduze kwalapha alimalela khona wayelandela owesifazane owayegoduka. Kwase kusuka ingxabano phakathi kwakhe namaphoyisa. Emuva kwemizuzu embalwa uMyeni oneminyaka engama-29 washona. Umndeni usuvule icala usola amaphoyisa ngokuhlasela uMyeni ngaphandle kokuzazisa ukuthi bangabomthetho. Bagxeka nokungabikwa kwalolu daba abezindaba zaseMelika. Kodwa isazi kwezamazwe omhlaba uthi lokhu kujwayelekile. The gentleman who was shot in Hawaii was not American. He was a South African, and perhaps, there might not be much sort of inclination towards covering stories that are not really related directly to American citizens. Ukubulawa kwabantu abamnyama ngamaphoyisa aseMelika sekubange emkhulu imbhikisho ngaphansi kwesiqubulo esithi Black Lives Matter. Ukufa kaMyeni kwenze ngenkathi izwe lonke libuka kulahlwa icala kwephoyisa limhlophe laseMelika uDerek Chauvin owakinya ngedolo uGeorge Floyd ngonyaka odlule. Umndeni wakaMyeni unxuse uhulumeni wakuleli ukuthi anxenxe uhulumeni wase-US alithathele phezulu udaba lokuphathwa ngesihluku kaMyeni. uMyeni obengumdlali webhola lombhoxo ushiye umkakhe nezingane zakhe ezimbili. Bongani Gemenda benze SABC eThekwini.